and then umuhle ayinjani yansizwa le abantu bakhuluma kancane uyena ofundise umgqumeni uyena ufundisa umgqumeni yes ngisho isiginci usifundiswe umuhle ufunde ekukhanda ngoba waye fast ufunde ekukhanda wasefundisa umgqumeni isiginci ya nokucula ya umgqumeni ufunde yonke into kumuhle ephi umuhle na ya umuhle nje kwakuyindoda enesibindi le kwakumfana nje onesibindi ya uyena ofundise umgqumeni kodwa emculweni yabo ukucula nje emakhaya umalume wabo bafundise emakhaya uyabona ngingekho mina kodwa mase sibuya siza lapha bengibheke khona ngibona ofundisa omunye umuhle ngoba uyena ufunde eqala isiginci wasala lo icula ngama ngalami namase ngibuya phesheya sengidlalela umgqumeni ngathi mina sewusifundile nawe wathi hayi nami sengiyadlala ngathi mina hawu futhi esishaya perfect ke ngempela lo asishaye loyo wayengenzela lula umgqumeni ya asishaya ungaqala ungene ngizokutshela la ungena khona mangabe usuzwa ngithi yila ungena khona ke wena ngithi athe njengoMoses yabona mayidlala organ yakhe uzozwa ngami ya asasadla imali Mbukelo Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama ngoShepado waManqele ngitabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi njengoba nanikhalile ngihlezi nginitshene mina ikhansela leni kufanele ngivotele ngenze ikhansela ngacela ubaba uDokuzini ukuthi abuye for part 2 nangampela ukhona ke namhlanje uzothatha esibeke ngohambo nezinye izinto ezasala ngalela siyazi ukuthi vele kahle kahle masingakhuluma nobaba uDokuzini 2 days ungaphela kungalalwa sikhuluma nje ngenxa yomlando asenawo so bafethu sonithathela lezo nalezo ke makusala futhi akunankinga sophinda sibuye sixoxe futhi akayindawo baba ngaphandle masephesheya kodwa ngiyanicaphnele lezo baba Ntshengeli angikumukele kwiPerfect TV sibonge isikhathi sakho hayi sukhona laba abantu bakho bekucela wakithi hayi ngiyabingelela nami kunina abalandeli bomculo wonke umculo kaMaskandi gospel Isicathamia umbhaqanga lo onguyiwona vele
engisebenza ngawo ke mina ngumuntu ombhaqanga mina ngisho nabe jazz bingelela nje bonke abaculi nabalandeli bomculo wonke kaLozonkana enhla nasezansi. Hayi siyezwa ukuthi ngika sakumukela nathi ohlelweni lethu. Hey lensizwa bathi isebenze namahotela Queens. Big Music Thule. Qumeni uma hawukela. Oy angazi ngabala ngithini. Khansela. Ngingamshiya ukhansela bangikhalela bathi lensizwa safuna isithi halamuzi ngoBig Music nekhansela. Imlando yabo kancane nokuhlangana kwabo. Kwakuseminyaka yakudala kakhulu. Uma sikandi nje kahle ngiqale nabo okhansela. Ngiqale nokhansela ngo-1987. Wayesenza amagroup amaningi ecula umbhaqanga ukhansela, acule noMaskandi. Kukhona iqembu ukuthi ukhanda limtshelo kwakhe lelika khansela lelo qembu. Nomthenjwa. Yabo specially Sithole noSimehlane Sithole noNkathazo Sokhele. Yibo abantu engiqale nabo labo then sise priority siphethwe uMoses Dlamini. Ila kwaqala khona amalunga lapho. uMoses Dlamini producer Soul Brothers. Amalunga iNkunzi, uKhansela noJBC kube uMthenjwa amasosha. Umgwaqo obovu ubheka eMangwaneni. Abafana basencengeni. Yibo bonke abantu sasibe isitebele sisodwa leso. uKhansela ngiqala ukusebenza naye ngabo o87. Lapho bengisemfishane ngoba bengisarekhoda lapho bese ebuya umfoka Mntambo Dumsana. Uyena wayekade eyiprofessional lapho ngalezo ikhathi. So ke mina ngizoqala ukurekhoda la amalombo kaKhansela iyekweke erekhodwe yimina yayekwa i5 side kwayekwa i5 side enye i5 side idlalwa ke uDumsana Mntambo bamazi ngokuthi uDumsana Ngcobo abaningi ngoba ngaleso sikhathi wayesabiza leso sibongo. So ngiqale lapho ke amalombo zaya amalombo ngempela nje ukuzifuna namhlanje. Yabo ihit yokuqala ileyo nje impela yathengisa kakhulu then emveni kwaloko sasesakha iKhansela band sinoSketekete. iKhansela band nje elethu noSketekete. uSketekete udlala igitar. Aphinda azodlala iorgan. Udlala igitar uSketekete. Mawungathola nje ingoma yokuqala yeKhansela band bayayaza abalandeli beKhansela. Yokuqala yami noSketekete. Uyabo? Dlala igitar and then umbhaqanga loyo. Adlala igitar uSketekete nekeyboard mina ngidlala ibass. Then ke uKhansela wafike wayicula ke. Yabo then emveni kwaloko ke ayikwashintsha ukudla eplateini. Yagcina ke isinge yaKhansela futhi leyo group kodwa kwakungeyethu. Ithatha kanjani manje? Kanjalo nje. Kwenzeka ukuthi njengoba wayethengise sefike ku 60,000 copies ngamalombo. Manje Good Friday sekufanele ukuthi uproducer lona wayekade iPRO salesman uqala useyahamba ke uyozwisa ama dealers yabo ukuthi ake nizweni ke enye into ethe phecelezi ayenzile futhi uKhansela bayi order yawo 18,000 kwashintsha lapho kudle platini. Sagcina thina sibhalwe kuma composition kuphela kahle igroup yethu leyo noSketekete Khansela band. Elalenziwe yithi. Engekho uKhansela lekubo. Then uBig Muzi uhlangana kanjani? Umfoka Molo ke. Umbhoxo. Awusamadoda. Umbhoxo. Igama lakhe lasekhaya ke lelo. Umbhoxo ngempela igama lakhe nje umbhoxo lo.
ele group ele band uBhekumuzi Yes. yeah Oh, yeah elakhe yasekhaya. lo mculo uBhekumuzi elasekhaya uMpoxo ngihlangana naye umfoka Molo okokuqala ngihlangane no Tom Mkhize umbishop ngirecorda Oshomi khona igroup yombhaqanga lapha babecula khona umbhaqanga uBhekumuzi ilalibizwa kuthiwa Oshomi mali recorda leli qembu umbhaqanga emveni kokuba kushone uJoe ayembiza ngeshumi phezulu kwelinye umabhaji wayikhumula umfoka Ngcolwane makushona uJoe then ke sekuyimi ke oqala ekudlale uDumsani yena lo ngikhuluma ngayo umfoka Mtambo mina ke ngirekhode nalabo Shomi uTom Mkhize abese engihlanganisa ke nalabo Shomi sasiriyeza la downtown kwakuse iRPM ngakabi downtown kukhona insizwa yakwamabaso abathi usikhumbuzo mabaso ibisebenza noMbongeni Ngema kwiSarafina 2 ubedlala kwiSoul Brothers uyena futhi odlala lengoma ethi ke ingalo yonke akabonga umuntu isicelo leyo album ekuthiwa isicelo ubesenza neSoul Brothers sesiya rehearsa ke ubuya azodlala la kuThisha njengengoma ethi Woza ye 2000 idlalwa uye losikhumbuzo udlala ke noMbongeni Ngema kwiSarafina 2 mayefikile ngapha adlale noThisha Nzuza so ke uThisha Nzuza udlalelwa yimi no Phathaphatha siya rehearsa ke uBhekumuzi irehearsal kaBhekumuzi kaTom Mkhize ise next door bese kubayeka yeSplash ngalden Chanda thina sila phakathi nendawo kusho ukuthi ngapha uDen Chanda ngapha yithi ngapha uBhekumuzi so uyazizwa lezi ginci eziqhathwa la uBhekumuzi mayengali ngoba besiqhatha impela masikhulumisa noSimamane we abeshaya isiginci kakhulu mfowethu hayi futhi namanje angikaze ngidibane nomuntu oshaya isiginci njengaleyana uyena futhi otrain mina wangigcwalisela kahle ke ngesilungu yabona engitshela ukuthi mangabe ngirehearsa ngibophatha imetronome ngirehearse chromatical ngenze izinto njengabantu bejazz yabona ngingasabi mangiphethe ibass ngidlala ukuthi ngizobhimba no ngikhululeke mangidlala uyabo abe ngivalela mfethu kusukela ngo2 kuze kushaya u2 futhi ekseni yabo so ke mase siyiqhatha lento zethu la uyeza umfoka Molo ngapha bayariyeza nabo hayi wagcina esivakashela ngapha yabona hlale nathi lana siriyeze siyibambe sagcina sisobathathu ke naye wajoin uBhekumuzi ehlala nathi mabeqeda ukuriyeza ngapha buyeze ngapha kuyethi rehearsal yabo ehlala la eChatham Court eBox Street saba bangani ibuye ihambeke le ndoda yephesheya yabo usikhumbuzo usikhumbuzo mabaso lo dlala igitara ubuye ahamba yephesheya angithi usebenza noMbongeni bakwiSarafina alright sisaleke ngisale mina ngiriyeza noThisha vele uyabona ngoba thina noPhathaphatha ngaphandle kwegitara masiriyeza nje besiriyeza yabo singenankinga igitara soyithola mase siyodlala live yabona so lokho ke kwenza ukuthi athanda uBhekumuzi ukusebenza nami yabo ngoba ngibuye ngiyorecorda Oshomi lapha noMbishopi siyasebenzisana naye uTom Mkhize ilona athi iblush lami lokuyipendela so ke then kusithe kusuka ke wasethi ke ucela naye uBhekumuzi ngimdlalele emashowini
futhi ngimdlalele nawe recording sivumelane ke nombishop naye uBhekumuzi sa record ingoma yayithi ubuyile nomaliso yango 93 ubuyile nomaliso yila ngiqala khona urecorda noBhekumuzi mina 93 ubuyile nomaliso lapha ngibiza khona ngesihlanu phekwesinye imali encane wethu engiyithathe lapha phezulu ematadeni uyabona ya isihlanu nje phekwesinye yimi imali encane nje yimi ama umuzi wethi ngikudundubala ngemali encane wethu phekwe isihlanu phekwesinye imali encane wethu ya ngikhathana noma ngathi ngisuke eShomeni ngangifika ke kuleyo mnyaka qala ukumdlalela ke yabona so ke kwasho ukuthi kunothami wakamahayi naye udlala igitara abuya adlala ibass manje mina ngoba ngidlala lapha kwesinye isikhathi uthola ukuthi angikho ngise studio mina njengoba ngibiza inkomo esengwayiviyo ekugcineni so ke uThami lo ngamfundisa ukudlala ibass ngendlela eright oyambiza athi linye ibala zwi mkhove yaqhosela ngamfundisa naye ukudlala ibass uThami ukuthi ibass ngidlala kanje mina wena ngoba nawe unawo ama skills ebass wena bheka ukuthi mina ngidlala kanjani ngisebenzisa yipi futhi plectrum ngoba lapha ekudlaleni kuhlukene mina yami plectrum ababaningi abayaziyo ngoba iplectrum yami ngiyifundiswe ilo mtambo ngayijwayela kuthe noma sengise Canada ngawathenga abamaningi abayibox nje namanje lo ngawathenga ngo 2003 2004 awapheli uyabona Sharkfield Dunlop ya kuyahlukana nezinto esidlala ngazo zingama gauge ziphethe sound ehlukene kuya ngokuthi ufundisiwe kanjani uyabona so ke uBhekumuzi ayikwasho ukuthi siyazwana naye nginothisha njalo Nzuza lo okuyena sidlala naye stage noBhekumuzi sagcina sihamba sonke manje nothisha Nzuza uBhekumuzi isound esasiyisebenzisa uPetshang noPetshang sizwana naye ya ngidlala naye umbhaqanga waze wabuyela embhaqangeni kuleyo mnyaka wayeka idisco wadlala umbhaqanga isasiwenza naye futhi uyabona uPetshang so ke noma sesihamba emashowini yena ke une sound uPetshang yabona track yabona sisebenzisa sound kaPetshang yabona uyakwazi futhi nokungimixa kahle ibass yami uPetshang yabona uye wayelapha kwimixer yabona phambili sidlala noThisha noBhekumuzi so ke wafunda uBhekumuzi ukudlala ilive uThisha Nzuza uBhekumuzi ufunde kuThisha Nzuza ukudlala ilive njengoba abesedlala ilive emnandi kangaka leya live leya umuzwa exoxa nabantu eshintsha izingoma into leyo yayenziwa uThisha Nzuza kwingoma ethi Woza ye 2000 akuculela ingoma ezihlukahlukene kwirhythm eyodwa uyabona so ke wafunda uBhekumuzi yabo alright kwaba khona ke lapho ke si breaker khona yena usebenza noThami yabona usenomuntu wakhe yabona engimfundisile lo muntu okay nami ngiqhubekela ngase ngenza umahawukela senza umahawukela yabo fika umahawukela angithi nginamajitsha amhlophe ngihamba namajitsha amhlophe ngihambe nalo Thisha uyayibona lonto le Sitha uzwe umahawukela la kumajitsha amhlophe naye ya umahawukela uyena ophethe amajitsha amhlophe ya so ke makuzoqala kwenziwa istyle lesi kukhona okwasekwenzekile ngoba uShwi nomunye umfo ufihla isikhwele wakwanzuke babeke bawudlala lo line bewuhlanganisa no line wamasosha uyabona nokaNxalothi nomthenjwa yabona bewuhlanganise lo line bawucule khona la noma sihamba siye eTorini ngoba besihamba noLucky Dube amalunga behamba noLucky Dube
ubheka umuzi namajija amhlophe ya iwona ama group ahambe nawo la nowashela imhlophe ya abefika thathe nje iqembe lilodwa mayebuya phesheya uthatha amalungu okokuqala ngo95 96 wabuya wazothatha uwashela imhlophe wathatha amajija amhlophe walithatha nehashi wasethatha ubheka umuzi bese hamba nobheka umuzi ke isikhathi esiningi ngoba abebuye abeyifan kabheka umuzi Lucky Dube kakhulu abemthanda kakhulu ngoba ngikhumbula ingoma asivimba sihamba nobheka umuzi Lucky wathi hey kubuyazi ukuthi ngikuthanda kanjani uthini uthi iqolo lakho lenzani yabona sancokola sangena nje etoilet lapho singcokolela nje encokola lo mjita ya nami sazana ekhaya ke noLucky yila uyena umuntu owangenza audition mina Lucky Dube be Love Brothers yabona ngingakabi la ngisafunda isikolo ngabe emculweni ngithi mina ngifuna ukuyocula nathi hayi no semncane lapha esikoleni uyayibona lodwa le Amdala Lucky Dube now hawu nobheka umuzi yeah abadala kakhulu kimi mina ngizalwe ngo68 ya labo abantu bo64 ubheka umuzi ulapha ko 60 oya ngathi uka 60 ungangobhuti wami omdala esimlama sonke ekhaya oqala uyayibona lonto le ya so ke badala kimi mina ngafika ngasebenza nabantu abadala kimina that's why umthembu kanje ya manje ngase ngiba ngazathi ngilingana nabo kanti no mina bengimncane ngiqale ngina 17 ukudlala ibass usiketekete umnganani ngo umdala nje ungangabo ubheka umuzi umdala kakhulu ungangomalume usiketekete yabo umdala ya kumina ya mdala sishiyana nje ngabo 8 years yabona ya uzalwe ngo58 ya mina ngizalwe ngo68 hawo umshana kuye ya ungithi malume kubona badala sengifuna leka amahawukela ke nangoku umuntu ke ongangishiyi kakhulu ya kodwa ke mdala naye uza kulande kuzodlala manje la kuye manje all right cha uma hawukela ngithathwa uNtuli ungane ziyamfisa ya umalume loyo futhi ugogo kimi ugogo umama kama wami uMampele uMampele umama yena ke wakwakunene njoba abantu bazi ukuthi mabili amasango khakoni nakwaHadebe kunomlanjwana lapho nazi ke balaleli ukuthi lapho kunomlanjwana okufanele ngiwulande ngalokho so ke uma hawukela masisebenza kukhona insizwa yakwaZuma ababethu uxoxe yakhe eyayibadlalela e-studio mase kufanele kuyodlalwa futhi live ingakhoni yabona ngoba yimi oqale lesitayela sokudlala uMaskandi ngobuhle beyintombi ibisivumile yabona ingoma yokuqala eyadumisa isitayela samantombazana ibisivumile uyadela noGwaja yobuhle beyintombi kwase kulandela amatshitsha amhlophe ombuso weintombi kwaze kweza nezingane zomama madala amatshitsha amhlophe kunezingane zomama ya so ke kwase kufika babedlalelwa ke ilensizwa yakwaZuma yabo bonke laba bantu kwase kufika ukuthi ke manje stage sasikade siyo performa eCarlsfontein kune festival nje yaseGalo yabacula abaningi kwafanele ukuthi kuyodlalwa live ayahluleka ke le ndodo kuyodlala live ukudlala uMaskandi ngoba udlala la ngafika ngadlala ke lapho base bethi ke ongani ziyamfisa noma hawukela ayi ngoba vele lento umnikazi wayo uwe sonke silingisa le yanto wayidlala lapha kuyadela noGwaja so ke
sicela nje uvele sisebenze nawe ngase ngithi hayi mina kulungile sasebenza ke uyabona ngidlala e-studio ke ngiphinde ngidlala emashowini nabo uyabona yeah sichazela nje abantu njani leyansiza igcokama lomsebenzi awusuka madoda hayi insizwe yayingakhulumi kakhulu no yayikhulumela phansi ya okuningi ngeke ngikulande ngayo yayingifihlele okuningi kodwa insizwe yayihlonipha engihlonipha kakhulu ya engikwaziyo ngayo yayivela ithi nje Pungani kukho kunye futhi yayingangibizi ngomadoda cha ningangibiza ngamanye amagama mina wakuthiwa nje Pungani hayi nokuthi mfoka Pungani wakuthiwa nje Pungani ngithi mina okay mina ngibiza ngegama ayigcokama vele wow kwakuyigcokama amagcokama amakhulu yimi noSketekete uyangizwa yakuzwa ukukhuluma nje iqinise emhlabeni yini ngamagcokama amakhulu sasingamagcokama amakhulu thina bayasazi ezolamndeni Jabulani kuphi bayasazi thina mangabe sifike sithenga isicathulo besithenga isicathulo esifanayo nebhluku elifanayo bese sivele sifane nje sihambela lapha ezona sigamela ihluthu zethu nempahla esasiyigqoka thina yayaziwa ukuthi siyithengaphi yabo so ke manje mase sisondela ngapha koMaskandi bona uMahawela la base becela ukuthi hayi bafowethu yabona indlela enenza ngayo ayisayithanda sageza lezithi besicela mani nibuke nisihlephulele kancane ukuthi kukuphi la nithenga khona sayithatha ke insizwa sayikhombisa yabona yasafundisa nje izinto eziningi zaselokishini ngoba phela bona abantu basemakhaya sayifundisa nje izinto eziningi thina indlela esiphila ngayo lelilokisho hayi mina ngilokhu ngwasemakhaya yebo kodwa hayi uyabo kodwa ngwasemakhaya ngibophela inkabi ngelusa ngazingela ngadoba mina ngikwenze konke ngaqhathwa uyabona kodwa ngeke ubona ngizange ngiqhakambise konke lokho uyabona mawufika elokishini futhi ufike umjida waselokishini ngafika ngadlala ibhola elokishini ya ibhola lahambayo awuthapha ibhola we bayakutshela abaningi njoba bezobe beyibuke TV bayasho bathi nangu teenage yebo awuzo teenage asho ngangalethwanga futhi abantu lelo gama ngangilethwe abelungu uma besebenza la eNowood emakhishini so ke ngipractice ngedwa eparkini ngenza nje iball work ngedwa abelungu basuka emakubo ngipractice nezintwana ezincane la zengami la yabona ngidribule bangibizela obhuti babo ngafika benzela kanjalo hayi bangithatha bangise eclubini enkulu yalapha eNowood hayi ngenza lezo zinto lezo iginci lezi zingithatha lapha ebholeni uShakes bengigijima naye umashaba Khungwane uyabona serious bengigijima impela mina hayi indaba okudlala ayisuka futhi ayibelikhuluma ke hayi belikhuluma futhi ngiyabona ngwalapha ematadeni lapha eBlue Bush thina besidlala lapha eBlue Bush sidlalela iteki yebo yadlalela iteki bengidlalela iKhavani nqoma wasana wema ngafika la ngafika ngathola iloan yabona manje thina sijwayele ukudlala enhlabathini ngafika ngathola ukuthi kunotshani wema phakathi uqala phansi ngangidribble indoda ibuyisha isibhakela ukukhuza ama supporters ngaphansi ungamthinti ngimncane shuthi dogs kwaza lezinja lezi vele seyivumile ibhova likuthatha likaze ngala kumalume walo kusho ukuthi bona bafike bangena ezicathulweni zikamalume wabo emagroupini kamalume wabo amatshitshi amhlophe umlamo wami intombi zikaMahawukela yabona wonke lawo mali yabona then emveni kwaloko angithi sasinoshwi noSikhumba zondi lapho yabona nabanye lahlukana iqembu lapho lahlukana iqembu so ke makuhlukana iqembu ke kwase kubuya laba bakubo kaMahawukela
bazosebenza noMntuli. Yeah. Ila ngenza khona ke abafana bakaMahawukela. Yeah. Umqumeni, Umuhle, uKhanda. Abafana bakaMahawukela. Senza nje iCD1. Yeah. Yabo. Then emveni kwaloko kulawo ma CD kuleyo CD sasiyenzile. Ilapho ke nami engabe sengixinwa angithi uMahawukela wayeseshonile. Yeah. Inami ngase ngixinwa lapho indaba zama-Hotel Queens. Yes. Ngoba ama-Hotel Queens afika kanye noMbongeni Ngema. Yeah. Yabo. Ngathi ngireheza nama-Hotel Queens. Kukhona insizwa yakwaMthembu lapha eSikhotha bathi uMthandeni owayengazi ngosikhumbuzo Mabaso lo bengidlala naye esebenza noMbongeni kwiSarafina 2. Oh yeah. Yeah, so ke wangijwayela lapho ngangifike committed lapha ya ngihamba nosikhumbuzo ngibuye ngibamba ibase lapha wangazi kuMthandeni. So ke usethi ngelinye ilanga sesiyariyeza nalama Hotel Queens siyaphesheya ngo2000. Usethi uMthandeni no babe recorder bona studio thina siyariyeza third floor. Usethi no ukhona umuntu ongafika adlale lento nje obuyifuna weMadlokovu. Ukhona la sengimbonile. Athi uMadlokovu angilandele yena ndena aphuthumeke phezulu lapha ngicele lapha kuMama Hilda ngehle for 15 minutes. Ngifika ngidlale leyo ngoma ngibuye ngikhuphuke ngizeriyezali. Uyabona kwaba into enjalo nje ngamshiya uMbongeni emangele lapha ya ngangiqhubeka nokusebenza kanje nguthandiswa amazwayi naye uthandiswa amazwayi ungithole ngidlala nama-Hotel Queens. Ya stage wafika athi nami ngiyafisa ukuthi uzongidlalela ingoma e1 uyabona. Yes. Hey. So ke ibhova. Yeah. Ibhova ke emveni kokuba behlukene mina ngibhizi ke nalama Hotel Queens. Ngase ngibadlalela individual nomunye seqhamuka Umuhle uyabona. Uqhamuka yedwa naye lo uMgqumeni naye uqhamuka yedwa naye uyabo. uMgqumeni mayiqhamuka uhamba nobani no Delize Mbewu uyabona. Ngibuze mina ngithi mina awusuka madoda lolu nkoko lolu oluhamba luze liphothane ngabe ubani ngibuza ungani zamfisa umalume athi athi hayi uDelize ke lo Delize Mbewu ngithi awusuka madoda ngase ngibhizi ngephesheya nama-Hotel ngaleso sikhathi ya ngo 2003 babe sendawonye neBhova. iBhova bakhulela la kimi labo bafana noMuhle. Ukhona omunye wakuthiwa uKhaya insizwa zaMamseleku. Yabona ke babe record esaphila uMahawukela uyabo. Laba bake bafika ngo98 baphinde bahamba abantwana bakasisi wakhe wayekade yasheta abantwana bakadadewethu laba uMgqumeni noMuhle baphinde bahamba babuyele ekhaya. Wa recorder lo uKhaya. Yes. Sihlangane kanjalo ke noMgqumeni sazane through umalume wabo. Uyabona kwasho ukuthi ke sashaya ingoma enkulu lapha. uMahawukela mangabe kuhamba usisi lo uMangobese ebuyele enganeni zoma kwase kukhandwa manje uMahawukela khona ingoma yokuqala ithi Lembe. Eyesibili owashona futhi uNzuke lo wayedlala isiginci. Eyesibili sidlalwa uShwike esafunda naye ukudlala isiginci. Isidlalwa uShwike iCartoon Center. Sisathi mas recorder ayingakwazi ukuyoqeda ingoma uShwike esakhathale ezandleni mas record iCartoon Center. Yebo. Kodwa ke simbekezelela ngoba kwakuse amabhande. Uyabona kusho ukuthi la enze khona imistake sothi masiqeda abuye azolungisa ngoba ibhande yayibona lonto le. And then Umuhle ayinjani insizwa le abantu bakhuluma kancane. Uyena ofundise uMgqumeni. Uyena ofundise uMgqumeni. Yes, ngisho isiginci usifundiswe uMuhle ufunde ekukhanda ngoba waye fast. Ufunde ekukhanda wasefundisa uMgqumeni
isiginci Hawu. ya nokucula ya Umqhumeni ufunde yonke into kumuhle. kumuhle Ha. Ephi umuhle naye? ya umuhle nje kwakuyindoda enesibindi Yes. le kwakumfana nje onesibindi ya uyena ofundise Umqhumeni. kodwa emculweni yabo ukucula nje emakhaya umalume wabo bafundise emakhaya uyabona ngingekho mina kodwa mase sibuya siza lapha bengibheke khona ngibona ofundisa omunye umuhle ngoba uyena ofunde eqala isiginci wasala lo icula ngama ngala mina mase ngibuya phesheya sengidlalela umqomo ngathi mina sewusifundile nawe wathi hayi nami sengiyadlala ngathi mina hawu futhi esishaya perfect ke ngempela lo asishaye loyo wayengenzela lula Umqhumeni. ya asishaya ungaqala ungene ngizokutshela la ungena khona mangabe usuzwa ngithi yila ungena khona ke wena ngithi athi njengoMoses yabona mayidlala organ yakhe uzozwa ngami ukuthi ngithini ngithi all right hayi ke ayithinta lento yakhe ayithinta nathi nako ke angithi ngisengizwile nami ungale ngapha mina maye ithinta lento yakhe ethi sengiyazi ukuthi oyimi ke loyo ofanele angenayo bese ngingenalo nangoku umuntu wayengenzela lula Washaya isiginci lapho. ayashaya Umqhumeni. kufana ukuthi wayeyithanda izinto kufana nezidlalwa yimi isiginci lesi siginci esidla sona lesabadlalayo Yeah. istyle mina engidlalayo ngesiginci ngiyadlala nami kancane isiginci le style engidlalayo wahamba emhlabeni esathi ngisafuna ukuzohlala nawe ngifuna ukufunda le style ngendlela odlala ngayo ngoba wena udlala nje ngathi Yes. udlala ngendlela yakho wedwa kodwa ngiyayithanda lento odlalayo ngisafuna ukuzoyifunda then kwasho ukuthi ke siyahlukana ngemsebenzi ngiyaqhela waze kwafika isikhathi sokuthi azahambe engakaza ahlale nami phansi emfundise lento engiyidlalayo mina ngoba ngiyadlala ngidlala into yami ngedwa nami abangayazi abanye Ngeke sikhulume kangaka. Sishiya ama-Soul Brothers. hayi inkunzi Ayi. Ogandaganda. abantu engibahloniphayo namhlanje makuthiwa ngiyalalela mina umculo hayi kabi Yes. eminye imiculo ngiyayilalela inabantu abayithandayo kodwa mina Sibamba ngisicheck isikhathi. okay Ngiyakuzwa. yeah Uyawulalela wonke umusic. yebo Kodwa ama-Soul Brothers uthini? umusic wonke mangiwulalela ngiwulalela nabantu abawuthandayo Yeah. nami ngiyawuthanda ngisho nalo ngudlalayo maskandi ngiwulalela nabantu kodwa iSoul Brothers ngilalela ngisho ngedwa ngiyayithanda ngibe nginjena nje ngagrunywa yiyo ya ngo 1977 kwakuphume ingoma ethi Mshoza Yeah. ya ngangina 9 years so ke ngangijiva mina ngize ngigebelela etafuleni bayangazi ngakithi ya ngangijiva etafuleni ya ngiyipansula ngempela mina hayi indaba ukulala so ke Mshoza wami ukusuka lapho kukuza kuze kuzofika lapho kuphele khona umdavu yabona ngoba namanje yabona nje mawubeke nje uMoses uthi akadlala organ nozenzele emculo Yeah. noTuza Mthetho Yes. hayi mfowethu uyangigeza inhliziyo ungigeza ngapha nangapha uyabona bese kuba ukuthi ke waqhubeka uMoses noDavid ya ngiloke ngiyithola lento engiyifunayo Yeah. kubona yabona so mawubeke bona nje Qedile. namanje ungafaka ingoma bese uthi awujayivela iSoul Brothers ayodela ngisho nabajiva kuSoul Brothers bayangazi hayi ngoba bengangazi bayangazi uThami noThokozana bayangazi ukuthi wafaka iSoul Brothers uzokujayivela lento ongakazi uyibone wena lo muntu uyabona amalunga ke nje kubona nje ke le choreography yakhona okuningi kwayo ngangisuka na kwikhaya yabona okunye kwafakwa uRobert Sokhulu ngoba mina ngangidlala ibass lemuva uRobert Sokhulu ujiva noThisha Nzuza then okunye kwafakwa uThemba khona umunye umfana
obekade jive kakhulu itheater yabona nabo Somisi yes Somisi lona asishiyani kakhulu naye angaba mdala ngonyaka owodwa noma mhlambe mina ngimdala ngonyaka owodwa noma siyalingana uyayibona lonto le so ke singabantu bebejive nje mina ngibuye ngijive negenge yase Middlelands yabona sezola uyayibona lonto le lawo maphanzula so ke nje ukujive ikona engaqala ngako ngase ngifunda isiginci ngafunda ibass namanje nje ziyawa la kimi la kimi ziwa kakhulu impela ukuthi ngakanani hayi mina ngisasho namanje ngithi hayi mawusemusha wena mhlawumbe uthi wena ubona umadala la hayi naye kuyijive izinto ejive izathiwa mase wenza inwele zakho senivulile nosiketekete ama fishtail enu senihamba laphana ayi ongamantombazane ke lapha lezo ikhathi ngaleso sikhathi ngalezo ikhathi ngithi nje mina ayazi zifoka manqela hayi kuthi ngithi nje mina hayi bawusikhathi kuhle ngoba ngikhuluma izwe liyabuka nengikhula nabo bayazi nosiketekete yokuxoxela umuntu ongaziyo uyabo mina ngisithanda kakhulu isiginci lesengidlalayo angazi ke babeze bethi mina ngiyigwala ngiyawasaba amantombazana kodwa ke engikwaziyo mina inhliziyo yami nginesikhwele yabo so ke angifuni into ezongimosha enqondweni nasenhlizweni uyayibona lonto le nanso enye into eyayibuye ingiqhelise nanokuthi ke thonga lami owangembathayo uyeke wayengilawula namhlanje ngithi ngiyambonga kuNkulunkulu kanye nalo ngoba ngasinda ezintweni eziningi mina nami nje namanje nje ngumadoda nje ngiyayiphilela nje angikhwehleli ndawo mina ngimjive ngime ngonyawo lodwa namanje uyangibona na ukuthi hayi impilo ikhona uyabona nawe futhi mangami mhlawumbe amazwe aphesheya wahamba ayi awusazi angifuni nje ukuqamba amanga ama passport agcwala uyabona ngaze ngikuvezela ipassport ama passport siwabale lapho ngoba enye ngaqala ngayo ukuhamba mina phesheya yalahleka eMilan sisuka eParis siya eItaly eRoma sihamba nge-night train so hey man ekseni ngabo 6 yabo angithi manje ipassport ihlala kula maklama lawo esinikwa wona aphethe icontract yalapho siya khona so ke istimela eseItaly ngizothi kune apartheid kakhulu kunamanje so istimela esiyeItaly sivusa now and then yabo kucheckwa ama passport i-night train yabo ihamba for 8 hours ukusuka eParis iya Milan station sokwehla kuso eMilan so ekseni ngiyahamba mina khona lapha estimeleni ngiyochama phansi yabona i-toilet likhona la estimeleni ngiyochama phansi kanti istimela sesimile uyabona ngiyasizwa istimela ngise-toilet ukuthi hayi sesiyema mangifika la abantu bonke sebemile lapha estimeleni ngithi ngiqhamuka phansi mina la kufanele bazophuma khona sekuthiwa ngimukele impahla sengiyamukela ke impahla yabangiphathele yonke into ibase nalama klama siwaphethe sonke nezikhwama esihamba nazo ngicabanga ukuthi ngoba ibase bayibonile umbhede wami wawuphezulu yabona lestimela sinembhede kanje wawuphezulu ngoba ibase bayithulile lapha ngiyacabanga ukuthi izinto zami bayithathe zonke kanti bashiye le paper bag yami ine passport phakathi ngabuthwala kubunzima eEurope mina hayi indaba yokudlala thungene kanje ngahamba ngaye eRoma ufika performa ngoba sengiphethe incwadi eyayenziwe khona lapha eMilan ngisho sengiyithathile ke ipassport yakhona eParis ngoba kune embassy lapha sengiyithathile ke ipassport yase Europe hayi kufanele ibe neShanghai visa
uyabona ngasokola kakhulu 2003 Yeah. ngaze ngafika la ngakwakhane ngenza i-passport enye ngoba sasihamba siya eAmerica nase Canada ngenza ke i-passport ngenza i-elective temporary ngizokwazi bayenza ama visa ngizokwazi ukuhamba ngayo ngatravela ke mina ngihamba amazwe cishe amaningi kakhulu nama hotel queens ngihluleka nokuwabala kodwa ke ngiyazazi indawo eziningi eGreece ngibuya khona Italy Spain Germany America Canada Martinique St Lucia Cape Verde Australia New Zealand Singapore Ethiopia bese ngibala ke Egypt no Morocco Casablanca ngibale zonke lezi ndawo Israel uyabona zonke lezo Senegal Cameroon Mali Ghana Kenya angazi ngingabala ngithini ngoba nazi zikuze zaphesheya kodwa mangingafika lapha endlini izokutshela iPassport nginama international i2 agcwele azokutshela ukuthi ngihambe la nala ingcono nemali emanithi maniphuma la eMzansi ayingcono kakhulu ngcono kakhulu nesupport ya nesupport awudlalela abantu ababili emazweni udlalela abantu abagcwele ya kusho ukuthi mawuperforma nje uperforma nje ujabulile imali ingcono 100% izinto eziningi ngibe nazo ngoba ngisebenza nama hotel queens ya nemoto ngayithenga unyaka oqala nje ngibuya phesheya ya ngathenga imoto mina ngathenga ngisho nomuzi yabo izinto eziningi nje ngazenza yabo ngiyazi ngijumile ubazama isikhathi nami ngicela ungithi kancane ngoShweni Nomtekhala ukuze kube noShweni Nomtekhala abantu abazi ukuthi akufanelanga ngesekuShweni Nomtekhala abayanga bona lapha sebethi babe uShweni Nomtekhala ya uShweni Nomtekhala bese inganeni zoma uShweni kumajiji amhlophe gida khona uMtekhala egida ngapha bephinde behlanganiswe ihlanganani ukuhamba kwamahawukela nabo ke bazama ukwenza iqembu labo bazibiza bathi babezibiza ngochwepheshe owayezoba recorder nowayene company ukhuzwayo uShobeni uzwela nomfo wabo kaMtekhala umqapheleni noNtshebe ingane zoma lezo yibo ke laba betha igama leli bathi no musana ukuzibiza ngochwepheshe ngoba nozibizeni ngamagameni Shweni Nomtekhala yabo lelo gama lelo uShweni Nomtekhala laqhamuka kulamajita ya akekho omunye futhi owayekhona lapho umthwaliso Bhokweni wayengekho nanoma sesilebula sikushoti bekushoti umkhize wayengekho istyle lesi siloke sasuka naso kumahawukela ngoba umlaleli engalalela kahle noShwi sasuka naso lapho kule ngoma eyayithi kamahawukela yaduma kakhulu iCarton Center kuseyistyle esodwa nje kanjalo kuze kuzofika ngafa ngafela ubala uyabona kusuke lapho kuze kuzofika la sifike khona uyabona uyayibona lonto le uma uthi unolwazi kungafa nofela ubala ukhona ibhala ngangiphesheya awazi ukuthi wayengabhali vele uMtekhala uMtekhala angahlala ngabhali kanjani kuamampunge nje lawakhulunywayo amampunge angeke phela siphiwe sonke ukubhala ingoma eziningi uyayibona lonto le ukhona umuntu ophiwe ukubhala ingoma eziningi khona umuntu ophiwe ukubhala ingoma ezimbili ezintathu ya kodwa lezi eziningi zonke izilungiswe uye futhi sibe right uyayibona lonto le kukhona ukuthi ngibhala kanje ngiyokutshela amagama uyayibona lonto ento ekimi ubusuyithatha wena oculayo uyihlanganise uyabona kodwa amagama kabani awami uyayibona lonto le
Yeah, manje bayithatha ngenye indlela abantu lento. Uyabona njenganami nje. Maninga ama composition amagcwele kuwo maskandi kubacula abaningi. Yeah, bawathatha la kimi. Yebo. Yes. Siyabonga lelo la simbulele lapho. Siyazi umusic usuka kude kakhulu ziningi into eachievile but ngesivalele le ngaphandle. Awusuka madoda. Ngicathe nayibona lapha emakhaya. Iziyabhalwa igama iyasindaba fethu. BV and SM Award Traditional Madoda Ntshingela. Hawu madoda. Iqhamuka kwabantu kwaSamba. Sambra. Hey. Yeah, Indlovukazi Yvonne Chaka. Ya uyena umongameli wala. Yebo. Ahlonipha nje. Yebo maningi ke amajaji ayekade ejaja. Kubantu abadlala ama bass, kukhona ngisho nabadlala ijazz, abadlala ibass. Kukhona ngisho abasakazi abakwa Radio Metro, abelungu yabona. Babelalele nje imisebenzi eyenziwe kusukela ngeminyaka ethile kuze kuzofika manje ukuthi ubani oloke wabamba mabethi bayabheka kuma slave kubhalwe bani base beyinika ke inkunzi bathi hayi iyo le nkunzi. Yeah, siyabonga kakhulu nathi noma singenayo award. Amen. Bese size ukuhlonipha nje nawe ngomlando wakho uyi legend. And siyafisa nabanye abakhulu ngisho uhulumeni ngathi bengakuhlonipha ngendlela ekufanele ngelinye ilanga. Ngiyabonga. Awakho suvala ukugcina naba abathandi baba madoda. Balandeli bomculo, balaleli bomculo, bathandi bomculo. Mina nginithanda nonke. Nibahle nonke kimi. Akekho ongcono, akekho mubi. Landelana umculo thina njengoba sasenza. Mina ngangithenga iSoul Brothers, ngithenga bangani, ngithenge ini ukuze ngizojiva ngenele, ngigide ngenele. Uyabona le ndaba yokuthi sihlukane ngamaqembu ezikipa ngezikipa ngisho ukuthi ngithini kodwa singaba ka Jehova sonke. Asikwazi ukuhlukaniswa umculo njengamaqembu ezepolitiki. Njengamaqembu njengamasonto madoda. Hayi singayenzi leyo nto umculo uze endlebeni. Yes. Nasenhlizweni. Ungayeke ukuthenga into oyithandayo ngoba uthi bazothini lapha. Ngiyanithanda ke niqhubeke nokusupporta umculo wonke. Nombhaqanga. No support. Ngoba sisazonika wona. Isondo lenza kanje. Impela. Lenza kanje isondo. Njengamanje ngisayongena nami e-studio manje. Ngisayokhala ke manje. Bafethu lapha emakhaya njengoba nanicelile ubaba usazophinda abuye futhi akayindawo umude kakhulu umlando wakhe sazomphathela naye nobaba uSketekete behamba bo2 owenzene phela sebekhulu babuye bekhohle bakhumbuzana ngcono behle bo2 bafethu lapha emakhaya siyabonga cela like and subscribe until next time Zanthanda ngiyabonga kakhulu baba ngiyabonga yangiphe Benginayo lana ngabe sifike naye. Ngempela nginayo lapha ngiyohlangana naye lapha. Hawu. Hayi vele sinina vele ngehlisi.